Hello, Mzansi. If today is your first time visiting my channel, please don't forget to subscribe, like, and share my video. I, Brother Enigma, wabese decide ukusitshela ngama-fake pastors and prophets ukuthi hayi siyababona. Niyababona nani? Angikwati nokukwata. Angithi nangu uthela itswa endleleni. Uthela itswa endleleni. Ubonisa abantu ukuthi yena he is the false prophet of the end time. Uma iBhayibheli ithi nizababona ngemisebenzi yabo. Yesebethela amatswayi manje phela endleleni. Zimbi indaba. So hey brother. Yes. That's why sibuza sithi labazalwane abasonta kulamabandla walabafundisi lapha bahlaleleni lapha ngoba uNkulunkulu sekabasusile incwadini yakhe in the book of life labafundisi ubasusile. So uma umfundisi athi I don't recognize this pastor, wena bandla abantu abayi200 bakhona kulelo bandla kodwa uNkulunkulu uthi yena akekho lapha, ulahle umfundisi lo. Kodwa abantu bona every Sunday bayavuka bayisontweni. Kusho ukuthi labantu laba abafuni uJesu, bafuna lo mfundisi. Kunento ababambe ngayo. Bafuna nabo ukuhamba bephosiswa. Yes. Bafuna lezi zinto. Abanye bazathi, "Hey mina ngiyamthanda lo mfundisi, ungisizile." Awusizwanga uye. Usizwe ulo moya lo awusebenzisayo. Akusihuye. Nibanje ulo moya lo obambe yena. Akusihuye. That's why masikhuza umfundisi or sikhuza ibandla, abantu ebandlini bafuna ukuthi baphume. Because bazwile ukuthi ngithi baphume. If abafuna ukuphuma, then there is no excuse. Mase bashonini. So ke uthi ke uJesu masibona abazalwane balwa bakwatisa because anything engikhulumayo is like umuntu usha abantu ngesambulo. Uthi njengoba ubona abazalwane bakwata nabafundisi bakwata Enigma baphikisana nabo, it is because ngikunikeze a whipping samboka. So uma ukhuluma izwi liyabasala bakwatisa. Uthi ngikhiphi wiki yami kanjani ngiyathanda angithobo. So bakwata is like nyabasaya. It's like uthi ungishayela. Why uthi ngikhiphi wiki yami? Why uthi ngikhiphi izik? So uJesu athi ubabona balwa ngathi ngikunikeze isamboko so uyabasaya. Uthi ubasaya njengami ngisikhathi ngibasaya bathengisi nawe ngikunikeze isamboko uyabasaya. That's why bayakuphikisa bayakuphakisa. So mangizwa le ngathi it's like this. So that's why bayangibangisa bathi lo angalanja bathi So guys, nani niyavuma ukuthi Brother Enigma might be uNoah wethu? Ay namangazi guys.